Siyancomeka isinqumo esithathwe uSamkelo Shezi ngokungalali noMbali Dlamini. Lokhu ke sikusho siwomafavuke njengedangabani emva kokulalela i-interview kaMbali Dlamini nekaSamkelo Shezi nekaHlengiwe Khumalo. Sithe masiqeda kwalalela wonke lama-interview sase sicwaninga ngoba ke thina asikhethi ihlangothi kodwa into siyibuka ngeso elijulile. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi uSamkelo Shezi lento yomjolo iyi-content kuyena and i-content yakhe leya yomjolo ngamanye amazwi umsebenzi adla ngawo loya womjolo, i-content adla ngayo leyo mjolo umsebenzi wakhe, in other words. So ubengeke akwazi kuSamkelo ukuthela inhlabathi epharishini lakhe because iparishi lakhe leliya, yabona. If yena uSamkelo ubelala noMbali Dlamini bekuyochazwa ukuthi umsebenzi wakhe akasawuhloniphi. Kufana nawe njengoba usebenza emlungwini, uma wenza into ephambene nomsebenzi owuqashelwe emsebenzini uyaxoshwa phela emsebenzini ngoba umsebenzi wakho uqashelwe awusawuhloniphi, yabona. So naye-ke uSamkelo sincoma indlela akawuhlonipha ngayo umsebenzi wakhe singomafavuke njengedangabani. Why simncoma lo mfana? uSamkelo akaqali ngoMbali. Akaqali ngoMbali ukwenza i-content yomjolo. Simbonile uSamkelo Shezi enza i-content yomjolo noHlengiwe Khumalo noStufuza. uStufuza ubakho nje igama nesibongo. Ubani uStufuza? Nongikhumbuza igama laStufuza. uNokwanda but isibongo sakhe ngisikhohliwe. uNokwanda ene-content yesithembu. Siyayikhumbula leyo content. Siyakhumbula kufika Amahle lengane udadewabo uMahu kwi-content kaSamkelo Shezi. Akekho owalala naye. Mangilalele wonke ama-interview. Ngani? Ngoba wenza i-content umsebenzi wakhe loyana akajoli nabo okwangempela but wenza i-content nabo. So the question is, why uMbali Dlamini engafunanga uku-understanda ukuthi i-content le? Because uyazi akaqalanga ngayo ukwenza i-content yomjolo uSamkelo Shezi. Uyenzile i-content yomjolo nabangaphambi kwakhe uMbali. Why yena uMbali efike wakhesha ama-feelings? Iphutha likaMbali sonitshela thina somafa singananazi, singasabi-ke nokukhuluma iqiniso linje ngoba linjalo. Iphutha abenalo uMbali ukufika yena akhesha ama-feelings ekubeni azi kahle ukuthi uSamkelo akajoli kulento, wenza i-content. Wafika yena wakhesha-ke ama-feelings, wafika wamthanda okwangempela uSamkelo. Wakhohlwa ukuthi uSamkelo wenza i-content yomjolo, uyabona. So iphutha likaMbali libe lapho. Yes, Samkelo Shezi mfana kithi ube nephutha nawe because siyezwa ukuthi previously ubatshelile laba abanye ubenza nabo i-content previously ukuthi i-content le hayi ukuthi niyajola kwangempela. Ubatshelile oHlengiwe, ubatshelile uNokwanda, ubatshelile Amahle nabanye. But iphutha la kuMbali awumtshelanga ukuthi nenza i-content. Iphutha lakho lilapho kuphela mfana kithi. But naye uMbali bekumele ayikhele kwezakhe ngoba uyazi akuqali ngaye. Uwazi kahle ukuthi lento yomjolo kuwena is a content. Okay. Elinye iphutha lakho Samkelo mfana kaShezi ukuthi i-content wena uyadla ngayo. Why pho laba abanye
ungabatsheli ukuthi kuyadliwa nge-content, because nabo banama-page wabo. uHlengiwe une-page lakhe, uchazile lapha ku-interview ukuthi wena akaze ubatshele lutho ukuthi wenza ama-earnings nge-content ku-Facebook. Wachaza futhi nombali ukuthi awukazi umtshele lutho ukuthi kunemali oyenzayo ku-Facebook nge-content, because nabo i-content le yenu bebeyiposta emaphejini abo and banama-followers abo, iyaviewwa kakhulu i-content yabo kuma-pages wabo. Why-ke ubungabasizi umonetize ama-page wabo? Because umuntu uma usebenza naye wenza sure ukuthi naye uyadla. Why wena ube nomhobholo mfana ufuna ukudla wedwa? Ube nephutha mfana kithi lapho elikhulu. Wrong, ungaphindi uyenze leyo nto nakwabanye, nakule ntombazane esiyibonayo njengamanje oyivezayo ozokwenza nayo i-content. Kumele wenze isiqiniseko sokuthi kwi-page layo iya-earna nayo, uyayimonethezela i-page layo. Zinganza kwethu, ngeke ngaphazanyiswa yikholi, ngiyaxolisa bafowethu, ngiyaxolisa. Yazi ikholi ikuphazamise mfethu, ujulile vele ikukhiphe kule nto kuyona. Bafowethu, wena Samkelo Shezi, hayi mfana kithi ube wrong nje kakhulu. Ube wrong kakhulu, kumele wenze sure ukuthi kulo onaye njengamanje wenza sure ukuthi uyalimonetize ipage lakhe, uyamtshela ukuthi u-earna kanjani, ne-content yakhe uyayimonetize, everything ihambe kahle, bese kuphusha i-content, nawe uyadla ngala nge-content, naye lo owenza naye i-content uyadla, uyabona. All in all, ngiyakuncoma mfana kithi lapha ekuthenini ungalali nabantu owenza nabo i-content. Can you imagine if ubulalile Nombali Khumalo, Nombali Dlamini, wawulalile futhi noHlengiwe Khumalo, wawulalile nabo bonke nje onokwanda owenza nabo i-content, igama lakho ngaba liphelile namhlanje. Ngaba liphelile, ngabe uthathe wena inhlabathi wayifaka eparishini lakho, ngoba i-content umsebenzi wakho odla ngawo. So siyakuncoma kakhulu ukuthi abantu osebenza nabo ube disciplined. I-discipline ibaluleke kakhulu, ube disciplined ngomsebenzi wakho, ungatheli inhlabathi emsebenzini wakho. Siyakuncoma nje kakhulu ukuthi i-content yakho uyihloniphe ngendlela eyisimanga, uqhubeke njalo ke. Siyazi ukuthi nawe unayo impilo yakho, bakhona abantu ojola nabo, kodwa abantu owenza nabo i-content, wenza isinqumo esihle kakhulu sokuthi ungalali nabo. Siyabonga kakhulu zingane zakwethu. Nami ke ngiphazamisekile manje, angisazi nokuthi bengigcine kuphi lapha yana, ngiphazanyiswe yile call. Angibonge zingane zakwethu, inkosi ithele umusa. Ngiyabonga.